Wara. I don't know why it's overheat because le temperature normally igijima hlala igijima kubo 90. Le EPC EPC vela ayisasuki. Then isixubo se over temperature la ile. So hey, ke dire byang wara. Ke pakile jwanong mona hey ntwe wa yithi sharper top same time ntwe. Mr. Someone to love us like Captain America loves his country. Tell us who's the captain of your heart. Awuqinisile buka nje. Ngisanda kuyistarta nje angikaye ngibenze ngisho kilometer kodwa seyenza kanje. Buka ke ngithelile oil 2 pint isenza kanje. Iyenze kahle yahamba le client bengizostaka nayo. Siphela manje sengila eVitboach. Hey. I-oil ikhona amanzi akhona yini eshodayo manje. Wara. Iya overheat phela lesesina 30-40 minutes esipake la. Mangithi ngiyistarta nje iya overheat. Hayi. Temperature yokhuphuka amanzi abanda so. Ayikwazi ne. Phela sesine hour cishe esipake la. And ayabanda lamanzi yabona. Fresh. Amanzi abanda iqeda kwalichitha lawa ya ngithi. Shooting inkinga yini ile thermostat. Switch controller Shooting vesane yafa phanda. Yeah. Cause since izolo ngayithela i-oil ngayithela yonke. I-oil igrand ngithi. Amanzi agrand. Maria overheat.